don't forget to subscribe and help the channel get to 150k subs. Welcome to Amafans Road to TV. It's the Club World Cup. Mamelodi Sundowns 0, Fluminense 0. I'm joined by Unathi. It's Thibo Grand. Ngimnandi nje ya. Right nami Thibo. Danko. Yeah, as things stands ne. Ngisho ngithule comeback Mamelodi Sundowns. Yeah. Bisenikhumbule. Yeah, eyindo. Bisenikhumbule. But to be honest, I was supporting them. We were supporting. Yeah, I was supporting them. But it's not my job to feel their pain. It's not my job to feel their pain. But I was supporting them. Yabo bona nje ababuye bazodlalela le top 8 yabo behlezi bisibele selanga. Yeah, phela. Balindile MTN 8 bazophinde badliwe futhi. Yeah. Ababuye bazolokho nje yona. Ngizwela kahle kakhulu ama-fans we-Sundowns. Ama-fans. Ama-fans ngiyawazwele. Abekho abantu abezwe ubuhlungu njengama-fans e-Sundowns this season. I think badlale i-Sundowns idlalele 6 yama-cup. Yeah, if I'm not mistaken. 6. Badlalele i-Black Label Cup. 1. I-League. 2. MTN 8. 3. I-Nedbank Cup. 4. CAF Champions League. 5. And then Club World Cup. Yes. 6. They only won 1. 6 out of 6. Lost 5. Abang. Damn. Ngasho ngithi bawine 2, bawine ilokhunja ileague base bawine inhliziyo zama-fans. Nothing else. Ayikho into abayiwinile ukuze kuthiwa Sundowns lost but they won their hearts. Njalo babe yeah, bawine inhliziyo zama-fans. Yeah. Ngasho nje. Seka. Cha kodwa nje nabo bebecabangana like ungadliwa imagesi kwilokho nje ku-Black Label Cup udliwe Chiefs ucathi uyowina ngale Kanjani? Ake Nona ngibona abang alaki mina sebengamane bayifile ipheni bebazi nabo ukuthi ngeke bazabawini sebengamane bayifile abo 40. Mina man of the match yami Sibonga inika ugoalkeeper we Flamins cha udlalile lo yamjika lo Sundowns maybe ngabe ishayile 3 la udlalile lo yamje ngiyamnika And the Chiefs this season yona iwine ama-cup engakhi? Une 1 kodwa bedlalela No Legends Cup. Oh, I win a 3. Yazi ngifuna ukumpheka. Okay. Oh, asiqale la. Yabona ukuthi laba abathanda ukuzenzela izinto manje. Na isizini izoqala ngasikudala. Bazozenzele yabi mini Club World Cup. Amaplanka sewaredi awomile. Bawavenisha bazozenzele yabo. Bayodlala eBloom. Uzwila ngithi bathi Toyota. Toyota what? Toyota kapisukile. And bahlezi ngabe bayayithathela yona bayoyiframe kukuba ngoba akuna game bayodlala nani Orbit Orbit College uyodlala nobani ngoba yiki Pirates lapha Ayikho Sundowns la. Ayikho Sundowns lapha laba bafocus ku-Chalk Slam laba abafocus kuye lapha coach wabo lomusha lo Chalk Slam ndamani Chalk Slam puthi sekanegama mina yazi into emnandini ne. Yeah, what is nice, brother, is that you're giving all these names. Ne? Yeah, but Nabi, brother, is not sweet. You just have to know that. I will always cook him. Nasreddin Nabir is not sweet. That one is Chalk Slam, he'll Chalk Slam you. He's the Undertaker. Finish everything, brother. You see, Pega, look at the signing. If you want to see, that is dangerous. Chief signing.
Look at the signing of Orlando Pirates. Look. Mbule, Bheka. Pirates. You were signing him online. Abaphuzayo la. Awusendaweni right. Ayokhasa. Ukwabona Bheka. Yabona into ebhlungu ne. Ukwabona ushawa isidakwa. Ubhlungu kanjani? Sikushaya no point of return. Bakushaba time yekela uphuzile. Sikumurile. Ene sikutshela sithi ngizokushaya. Bazokushaya. Bakushaya mfethu ushaya umuntu odakile. Bathi baba suka kuye angithi vele isidakwa. Yathi ngimeke. Bathi Chiefs akasayini minere. I-Chiefs isayina ama-unknown. Khamba uranga babuza omunye. Kuzomunye uranga futhi. Isayinile. Facebook kuphela. I-Chiefs isayina ku-marketplace. Ya ku-marketplace iposta yonke into isayine kutemu ku-marketplace. Ya ku-marketplace. Facebook ranga. Sebasheshile fast. Ranga chief. Nangu Tesrick Matthews. Yeah. Ranga and Matthews same WhatsApp group. Same thing. Abathathe yena uMatthews. Thank you, minere. Ayisa kwa